Kube injabulo enkulu kubathandi begospel nakubathandi bomculi uFikile Mlomo ngesikhathi ephuma esibhedlela esezihambela yena. Buku lesilethu TV sakubingelela kanti njengamanje sikwebhekela udaba okuyilona oluthela abasematheni osukwini udaba-ke oluthinta umculi wegospel uFikile Mlomo nowodumo lengoma ethi noma kunje noma ethi mangiphela amandla yena uyabona. Kanti-ke sikhumbula ukuthi lo mculi-ke kuke kwaphuma iy'ndaba zokuthi-ke uhlatshwe ukugula eside isikhathi sesibhedlela nokuze kwaphela-ke izinyanga ezintathu esesibhedlela i-Albert. Kanti-ke lo mculi ngenyanga edlule kade bemenzela i-fundraising uThina Zungu no-Mr Phakathi nabanye nje abaningi abalula isandla baphinde balekelela ngokuthi bamkhulekele kule simo ebekuso ukuze agcine enziwele i-operation. Kanti-ke namhlanje sibe sesithola iy'ndaba zokuthi-ke uphumile esibhedlela ezihambela yena. Kanti-ke mbuku lesilethu TV siyabonga kubona bonke abathe balula isandla. Nansi ividiyo yakhe sicaphunele yona ezinkundleni zokuxhumana. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ucommente. Hello, kazini. Sengiyazihambela. Sekushoda ukuthi ugqumeke. Ngabe ngiyasina manje ngiyakwazi ukusina umthumbu ubuhlungu. Ngiyabonga ithandwa zami, imithandazo yenu isebenze kakhulu. Ngiyabonga kubo bonke akade bengikhulekela. Namhlanje ngiyayishiya i-Albert after 3 months ngiwala i-Albert. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu nonke kade ningithandazela ninginikelela uNkulunkulu anenze kahle. Ngiyanithembisa ukuthi ngizonipha i-album emnandi ezonithobisa inhliziyo nginibonge ngayo. Ngiyabonga kakhulu.